Mama kansoyidlelaphi iChristmas this year? Eish wangikhumbuza yazi kune-airtime nefoni lapha eceleni kwe-TV. Ngicela ungifakele le airtime. Ngifuna ukufonela wonke umndeni ngiwutshele ukuthi ngenza i-family gathering. Manje no-Auntie Jemima uyoba khona naye. Yenza lapho ngithe ngiyofonela wonke umuntu. Yo mama. Faka man. Nayi ingenile. Ya cala ngayo uJemima. Mayiring unginikeze. Okay. Nayi yaring. Hello Jemima. Yebo unjani? Hayi ngiyaphila sis. Ngithi ngikutshela ukuthi ngenza i-family gathering. Okusho ukuthi iChristmas nizoyidlela la kami. Phela the numbers are communicating. And then amabonus athe ukuthi caca kulonyaka. Hawu uyajabula Sophie. Hayi mina lapho kakhange ngiseza cause last nafihla ibreedwood wena nabantwana bakho nayifaka ezikhwameni. And ngizibona izikhwama ukuthi zibovu yeva. Yazi zibovu zicwele ibreedwood. Hawu sisi. Ungathi hawu sisi. Nje ningasho ukuthi inyama yenkukhu yona nayifihlelana. Hayi phela mawungakhoni usho phela. Hayi ngizobona. Sharp. Hawu uyadropa. Yazi aboJemima bazenza abantu ngathi. Hello malum Judas. Hello sisi ninjani? Hey dala nganigcina man. Ni right mara. Hayi si right. Ngithi mina senza i-family gathering manje ngoChristmas. Hayi sisi ungabusabuza ukuthi ngiyeza yini. Vele ngiyeza. Kodwa bheka phela. Ngicela nekeni lento yenu ukuthi ningithuma ama-brutal. Angiyithengi into engayiphuzi mina. Hayi Judas uze hawu. Alright sisi ngizoza. Alright ke sharp. Gogo. Ngena. Hawu lo auntie lo waya sinakusisoka kanti. Shh. Uzokuphoca kadlali ke lo. Hawu Jemima, ushintshe umcondo na? Hayi ngithengise ngoba phela nikhona ngaphandle kwami. Manje kufike bani? Yo, malum Judas. Hey bashana, ni right. Hayi si right malum. Une attitude wena. Une attitude. Ngapha bafelile malum. Yazi abantwana bamayi abana mahloni. But then njengoba sesiphelele, sis Jemima, sicela usithandazele before sicala umsebenzi. Hey gazi lithole bandi ithuba lokuthandaza. Asivalena amehlo. Jehova, hayi kabi shem. Ubavumela kanjani bafaka ama-tiles mina ngingakawafakanga? Hawu auntie, wena. Bathi blood is thicker than water. Kodwa abasho ukuthi ugogo washona kanjani njengoba sebakhindle ngaka. Hawu Jemima, ngithe ngithandaza. Mara awuthandazi wena. Ngiyenzani ke? Mara anyway, amen. Jo, kanti u-auntie unjani? Thula wena. Ufuna basikhashe ngamanzi ashisayo? Jemima, asale sihambe sicheck amabhodo ngale kitchen. Yo, nimzwile? Mayo auntie Jemima kadlali loya. Manje iqiniso likhipha njengoba linjalo baba loya. Hawu, kanti vele ugogo ubulawa umamakho? Eish, hayi man, ayikho njalo yabo. Asihlaleni game musi. Hawu Jemima, nethi ngokuphuma 2 minutes wena sowudla inyama. Hayi ngiyayicheck, phela wena ngikuthembi. Ngiyayicheck ukuthi ayina poison na. Hayi, kusho ukuthi ukuzwana angeke kuze kube khona ke kulomndeni lo. Hi guys, you know I won't forget to thank you. Thank you for liking and sharing my videos. Otherwise, don't forget to follow me. Guys, on YouTube, we are on 200 subscribers. Let us go for 500. Otherwise, it's your boy Cheese Melrose, the influencer of transformation. Not the rejected one, but the chosen one. One in the quadrillion for platinum jubilee. Manje, tanku yabo.